Sanibonani. UMax Makhanya angikaze ngiphawule ngaye futhi bengingahaleli kwakuphawula ngaye ngoba angimazi ukuthi ngizothi mhlambe lowa muntu wazaleka ngaluphi uhlobo wakhula ngayiphi indlela, angihaleli. Kodwa namhlanje ngithi ake ngikhulume nje indaba ibe yinye yokuthi uMax Makhanya usemncane, akathi uma enza izinto akhumbule ukuthi intambo iseyinde yaphambili. Laba abantu abakhulu alokho ebagxibha noma kanjani, abahlonishwayo, uhlala nabantu ababathandayo na uphila nabo, uhleli nabo, ugibela nabo. Yonke into ayenzayo isikhathi esiningi laba bantu laba uhleli nabo abalandela laba bantu abagxibhayo, labantu abahlonishwayo nje abadala, noma ngabe futhi awuhlonishwa, kodwa akufanele ukuthi ukhulume noma kanjani ebantwini. Khumbula, ikusasa alaziwa, ikusasa nje alaziwa. Namhlanje njengoba sikhuluma nje namhlanje use-right kuwe, njengoba izinto kuthiwa zake zambhedela nje waze wagcina ehamba eshona kogoli nje, sengabuye iphinde futhi zimbhedele. Max mfowethu, iyeke lento, musa ukuba isibonelo noma ugcine kufunela ukuthi kusasa kukhulunywe ngawe kuthiwa umuntu owayenjengo-Max kwaba kanje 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 kanje, sekwenziwa isibonelo esimbi ngawe. Iyeke lento, iyeke, ngoba usakhula, usafana nesihlahla, usaqhuma, unezimpande, uyaphezulu. Wothi ufika phezulu kobe kunzima, mhlawumbe ngeke uze ufike, ungagcina ngelinye ilanga ungafikanga phezulu ngenxa yezinto nezinqumo zakho oyithathayo ukuthi wena awunandaba namuntu emhlabeni. Uzawudabuka umnsinsila, iyeke lento, uzawudabuka umnsinsila. Kusasa bazobe bekutshela ukuthi unjani manje umnsinsila kuwe, uzobe sewudabukile mfana wami. Iyeke lento, iyeke Max, iyeke lento, uzawudabuka umnsinsila, ngiyakutshela. Uyoncipha uze ube mncane, ube ngathi ugwinya ucingo njengomnyovu. Uyibona imilenze kamnyovu, uyibona imilenze kamnyovu, ngiyakutshela Max, iyeke mfowethu lento, iyeke, iyeke, iyeke. Angifuni mina ukukhuluma amagama alumelayo, angisiye nomuntu okhuluma amagama alumelayo, kodwa iyeke ukuyifaka ey'ntweni ezingakudingi zabantu abakhulu. Yabona nje lento oyikhuluma ngesilo mfowethu, ngiyakucela iyeke, iyeke, iyeke. Laba bantu bayasithanda, uzawudabuka umnsinsila Max, ngiyakutshela, uzawudabuka umnsinsila wona, uzawudabuka. Iyeke, iyeke mfowethu, ungazi lokhu uyixakanisa lo, ngoba manje akekho othi hamba othi isilo asikho kwaZulu. Abantu abaningi babegcwele emabhida, kodwa wena uthi asikho isilo. Bathi abantu bathi kwaZulu, babefunani abantu la lento eMoses Mabhida?